Hey, are you winner, man? Are you winner, man? Are you winner, man? Hey, are you winner, man? Hey, Samba, man. Hey, are you winner, man? And then I'll little switch. Hey, switch! Hey, switch. As got many things are good. Yeah, no, to still. As no mkhovu ufikile kithi. Ngafika ngamphendula njengepapa. Mpino njengepapa samsombona. Awu uphu switch. Ngihamba naye. Hayi slim. 50 rand plastic. Hey, plastic. Hey, plastic. 50 rand plastic. Osalani uzobona plastic. Ya wena nama 36 uzothenga iplastic ngiyathenga. Ukawuringa nami. Wena sanithenga le plastic ngikhuluma noba ngithenga le plastic. Are you winner, man? Izalana, we. Wena sanizwakala yini? Wena zamanje ubheke umuntu ngene kanjani? Uzala wena. Khambani grand. Onke imali. Khona mali anginayo imali. Hayi wena sanongazongasela ubona ukuthi ukhuluma nomuntu omdala suka la. MTT. Yo man. Abuni. Na wena man. Okay. Yo. Hayi ngithanda umuntu akanamali. Nalentwana le ngincithi imali. Hayi thimpeni mnandi la ngayithengisa. Oh, konje ngeplastic. Singile ngithengisa. Eh 50 rand plastic. 50 rand plastic. Ozobona ozobuka. Tozima sweet mntanami. Ekazivali. Ya wena sana nama 36 uhamba nobani manje? Hey wena sana, aba le ntwana leyo hamba naye nekiskisa. Ngithenge ne plastic 50 rand. Ngithenge ne plastic.